Sanibonani bafowethu, igama senziwa amandla Andindobani Media. Namhlanje bafowethu udaba engiza nalo luthanda ukuba sensitive kakhulu, so ngizodinga ukuthi ningilekelele kulona ngokuthi ke ni-comment niveze uvo lwenu as uhlelo luthi sidinga uvo lwakho. So today bengise-Island, so ngahlangana nomfowethu kusho ukuthi umfowethu kangibone-ke nokuthi uyangilandela kakhulu lapho enhlelweni engizenzayo. So umfowethu bese ecela ukuthi akhulume nami, then-ke sathola ispace saze sikhuluma. Okuyigama engingekwazi ukuthi ngilisho, kodwa wala e-Island la eMandeni. So obafuna inkinga la uthi umfowethu kusukela engene elikhuzeni eyoqala amabanga aphezulu e-high school. So usisi ngathini u-anti mayesichaza, kodwa u-anti laba bangadala kakhulu. So lo sisi lona umthambe ngibe kanjani, ebemkhonzile yabo ngokusho kwakhe, emkhonzile ngale ndlela ukuthi ebesemenzela izinto. So if eshoda esikoleni amenzele, makuthiwa phuma amenzele yonke into nje yabo. So ubudlelwane nje bukhona nje ukuthi isimakhelwane yamsiza yonke into. So lokho okwezwe uma wakhe waba nenkinga yokuthi ingane isacila kakhulu kumina yabo. So and usisi lo kusho ujwayele khona ekhaya, kodwa nje makhona shode ngakho uxhuma khona amenzele. So ayinakho usisi mayesho ukuthi ebenakho ukuthi athanda ukuthi avakashe khona ekhaya yakhe for ukwenza izinto nje lezi ezincane meshode ngazo, umthuma lezo zintwana nje lezo abiza yena. So usisi vele behlala nomuntu wakhe mayesho, ehlala umuntu wakhe, kodwa futhi akafiki njalo cause akasebenzeli la, okuthi ngeke ngikwazi ukudalula-ke, akuvumelekile ukudalula lokho, kodwa akasebenzeli la, kodwa bahlala ndawonye kodwa abasebenzeli la. Ufika ngoba efikile, so umsebenzi wamsusa khona la eMandeni. So lo mfowethu umechaza uthi unokukhuluma nje izinto zabantu nje abadala nje yabo ayikhulume, kodwa futhi angakhombisi ukuba namahloni cause phela yena mncane kahle kahle umzaliza njengosisi omdala. Akhulume nje izinto anganaki yabo, mase efuna ukuthi yena angaphendula kuleyo nto leyo yabo, uthi akazokuphendula yabo, uzoba nalo mahloni lo. So akwenza usisi lento le yabo, shuthi ubafo lo unayo intombi. So usisi agcine mezofika nentombi ubafo ngomtshontsha-ke mhlawumbe uzothi uzofika nentombi ayifaka ekhaya, usisi ebempimpa lo mfowethu, empimpa ngale ndlela ukuthi uma wakhe kumele athathe iy'nyathelo, it's either mhlawumbe ukuhlukanisa nengane noma mhlawumbe kubizwa abazali yabo, cause enze nje ama-excuse ukuthi kumele atshele abazali behlangane ukuze ingane ihlukane yonke lento leyo, ukuthi why ingane ithandana lo because isancane. Shuthi iyenzeke lento le. So uthi mechaza uthi last year around March lo sisi lo ambizi yabo, athi ucela ukuthi afike yabo, uzopheka kamnandi ngoba vele ujwayele ukuthi vele edla mphakele, vele ujwayele, kodwa why namhlanje kube specific ukuthi ngizopheka kamnandi ufike, ngoba ujwayele vele ukuthi ambe membizile amenze izinto mhlawumbe imlungisele icebo noma ini amphakele. Athi mayefika uthi kunuka kahle nje endlini, uphekile impela kunuka kahle endlini, kodwa manje indlela agqoke ngayo imxake, kodwa futhi anganaki vele umuntu ogqoka nje yabo, agqoka ugqoka nje amantombazane agqoka, kodwa kukhombisa ukuthi kunomehluko yabo.
Hhayi uthi anganaki-ke ahlale phansi, uthi amlethele nje ukudla kudliwe bebabili nje etafuleni ahlale nje yabo kudliwe. Elokhu exoxa zona lezi zinto zasenkameni zomkhubalo, axoxe-ke yabo. Alokhu embiza yabo, uma embiza engathi baby ome straight yabo. Methi baby uzothi baby boy yabo. Lokhu ethi you handsome yabona nje, unayo intombi yabo. Kula manje aqala wafika uyayazi intombi uyayithanda uyenza nje intombi yabo. Lokho ebuza zonke lezo zinto lezi yabo. Manje akakwazi ukukhuluma because uyamrespect yabo. Ngokusho bakho uthi akakwazi ukukhululeka nje akhuluma phela until amrespectayo. So manje lezi inkulumo lezi kanjalo yabo ayixoxe-ke. So akhiphe iwayini, khiphe iwayini axakeke yabo lokuthi iwayini yabo ngoba ngamazeli ephuzo sisi, kodwa akhiphe iwayini-ke iwayini elibomvu i-Robert C. Mayesho alikhipha akhipha amaglasi. Hhayi athi mfana hayi mina ngiphuzi, amphikise usisi athi usisi ani wena uyekubonela uphuzile nabangani bakho uyaphuza wena, so ungahlula iwayini just amaglasi amabili amathathu uzobe sewunani. Hhayi azavumeke umfana, avume mfowethu baphuze. So aphuze beshaye nje ambala yabo. Mese asho ukuthi mesethi uyavalisa usi-right, hhayi amhlalise usisi yabo ethi hhayi kusa'ele beqhubeke phuza. Uthi besaphuza aqhubeke nalezi iy'nkulumo zakhe usisi yabo, aqhubeke nazo iy'nkulumo zakhe yabo. Meqhubeka nazo agcine naye sezamukela ngathi bayaphuza yabo utshwala phela lobo bungena egazini, agcine sezamukela mayesho iy'nkulumo zakhe naye segcine se-reply yabo, responda ngale ndlela ukuthi yabo usekhululekile yabo. Kusho ukuthi lento le abayiphuzayo kusho ukuthi siyamkhulula umfana. Hhayi aqhuthe beqhubeke nje behlale bephuze lokhu bexoxa nje yabo, bexoxa nanokuhlala unothisa indlela yokuhlala ukuthi akasahlali yabo nje ukuhlala kwakhe yabo. Agcina asuke mayesho ethi okay basuke la etafuleni sebeqedile behlale lapha sofa nje manje sebehlala sebephuza kahle. Uthi behlale kodwa manje angahlali kulo sofa lo omunye, avele azohlala kulo sofa ahlezi kuwona yena, azohlala naye kanje yabo. Axakeke nje abona yabo lo mahluna asakhona kodwa manje futhi awasekho ngale ndlela lokuthi basuke bengaphuza yabo. Hhayi azame excuse ukuthi useyahamba yabo. Uthi lapho kwaku-around mhlawumbe o-9 because kwakungo-past 7 efika. So hayi alokhu emnqabela nje, emnqabela ethi uma uhamba ngizobhoreka, so ngizophuza nobani yonke le nto le yabo. Abahlali bephuza athathe usisi mayesesithi umlenze awubeke phezu kwakhe yabo. Hhayi phuzwe enganaki kodwa nawe bowusekhululekile phela manje yabo, ekhululekile. Lokhu emncoma kukhuluma lento emkhuba, mbuze yabo, ezesho nokusho ukuthi njani unomuntu wakho yabo, u-strong kangakanani yabo. Yabo yaxoxa nje yabo. Futhi hhayi phuze agcine beyocama agcine sebethi angamphelezele. So mayesho ukuthi yaqala yawonakala lapho-ke phelezela-ke. Uqala wesibili wesithathu wemayomo sekungene nawo nje egazini. Uthi nje wavela wamgxumela lo sisi wambamba ngokhisi. Usho wathi uyathuka wabo, wathi usisi ungathuki yabo, wamehlisa wamdonsa nje. Uthi hhayi baqabulana, wathi hhayi usisa relax, useyindoda nayo indoda ayimele ubudoda bayo, indoda ingabe igwala yabo. Hhayi beqhubeke-ke bakwelo qabulana kodwa bengenzi lutho yabo. Hhayi bephuze beqhubeke nje bexoxa yabo. Nawe useyaxoxa usekhulile kodwa manje usashwamile into eqanda kwenzeka. Hhayi bexoxe ayiphinde umasista lento le yabo akade yenzile, amkhise beqabana kube strong-ke manje yabo, kuba deep ngale ndlela le yokuthi nawo umfowethu uthi akakhumbuli kodwa kwaba strong nje, kwaba deep ngale ndlela yokuthi baze banyika Miriam yabo.
baheva. Uthi manje lento iyamshaya manje umfowethu lo. Uthi lento imshaya insukwana yabo. Uthi duku. Now my sister yabo uyambona ukuthi uyamqonda kahle nani so sekhuleka. Yabo. Sekhuleka yabo. And lo malanga vele yafika out because mayisho ukuthi if ama weekend mhlawumbe iqisi weekend afika yabo. Kodwa manje ushawa ilento ukuthi manje uyasola uma umfana uthi ingane ingeyakhe yabo. And kodwa futhi my sister akalikhiphi ukuthi ingane eyakhe yabo. So nje kuyashalazelwana. So manje umfowethu unenkinga ukuthi manje lento ayikhulume ekhaya noma ezinjani noma lindo my sisters ayikhulume noma kumiswe kanjani ayiyeke kanjalo. So akazi yabo. So akazi ukuthi ayimise kanjani. So ngimbuza ukuthi mina okay nalala kulala kwenu kwaba kanjani nesebenzisa protection uthi ayengeke protection. So nalala mhlawumbe igaba kanjani uthi ayibala lempela yabo. Uthi nje adlula 3 ama round and wahamba ekseni ngabo 4 ehamba. Manje kuleyo lokhuza vele akakwazanga ukufika umuntu wakhe lo ngezimo ezithile. Akwazi wangifika wazi wafika kulokho kulandelayo. So manje yena uyasola abo ukuthi lesi sisu lesi sakhe kodwa manje uyasaba ukuthi uzoyikhuluma kanjani. Manje futhi akazi noma ikhulume kubani noma kanjani. So manje udidekile yabo, udidekile. So nami anginayo isolution, asinayo isolution. Isolution mhlambe ima singabonisana thina wena ungiphi uvo lakho ukuthi wena umfowethu kulolu simo esikanje enze njani noma engenza kanjani noma yiphi indlela engamsiza. Maybe mhlawumbe umfowethu usuke sembuyela back again because ama contacts wakho ngiwathathile. Uthi mfowethu 90. So ngiyayithatha le kulo muntu uthi kanje I think ngakusebenzela nami ngizobe sengi-eda ukuthi mfowethu engasizakala kanjani kwani yini angayenza ukuze lento yenzeke ngendlela right. Because siyazi sonke ukuthi into vele iqale ngotshwala ngeke iphethe ngendlela right yabo. Kuba kwesike mawukuthi omunye usuke vele eseyinhlibeni noma usuke eqondile vele yabo. So ngiyacela bafethu ngizwe i-comment ngizwe uvo lwenu. Ningakhohlwa ukusubscribe, ningakhohlwa ukushare into bani media.